Sishubile isimo enkabeni yedolobha iGoli njengoba kutholakala ukuthi laphana kwelinye lamabhusha elidumile i-MTN Butchery iqasha abantu abaningi bokufika. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona nombuso njengamanje ubingelela yena Mathanda Gcose intombi zomqhamulo namadla abanye zabaqhamulo namadvance. Ngakho kwethu ngabe usuku lokho lokuqala lami othenze ukulungela upress subscribe button nozosho ukuthi like kuzinjalo masifara amavidiyo kube wena oqala uthola notification. MTN Butchery senkabeni yedolobha iGoli itholakala ukuthi iqasha abantu abaningi abangaphandle kanti ke esinye siphathimandla esikhona eGoli sithembisa ukuthi bazoboshwa bonke kanye-ke nomnikazi walo-ke leli bhusha ukuze-ke beqaqeke noma-ke ukuze befunde ukungaqashi-ke abantu bangaphandle. Njengoba-ke kuliwa ney'bhelu kuze iy'bhelu zonke zokulwisa abantu bokufika kuleli kubhizi kubhekwa zonke iy'ndawo nezinto ey'ngekho emthethweni. Buka ividiyo ichaza. Bahlali baseGoli sanibona sila MTN Butchery sila simasifika la sithola ukuthi hayi manje kunenkinga serious yama illegal immigrants asebenza la maningi njengamanje bacashe phekwa ama fridge sifundana nabo yiwazi simtholile ikhala ngalizo nje ukuthi hayi mina kulikhala so sizobakhipha bonke sibabophe including your this establishment. How do you employ ama illegal foreigners amaningi angaka futhi ekubeni abantu bakithi bedinganga imisebenzi so siphekwa siyabonga. Wazana! Baki bayeza! Inside.